Ngibingelele abangcwele bonke egameni lenkosi uJesu. Amen. Amen. Ekuseni sibonga uNkulunkulu ngethuba asiphile lona lokuba sivuke siphila ukuze sizoba abahlanganyeli kule nkonzo yasekuseni. Ngibonga futhi ithuba engiliphiweyo lokuthi namhlanje ngiphinde ngibe naleli thuba lokwabelana nani ngezwi likaBaba uNkulunkulu. Ngiyathokoza kakhulu, ngiyathobeka kakhulu ngethuba elinjalo. Seshilo-ke umphathi wohlelo ukuthi sizokhumbuzana, shilo nayizolo ukuthi ingqikithi yonke yale nkonzo ikhuluma lelo gama lokukhumbuzana, lokukhumbula. Njengoba izolo bekukhumbula, besikhuluma ngokukhumbula ukukhululwa kwethu, ukusindiswa kwethu ebuqileni. Namhlanje ke sizokhuluma ngokukhumbula ukuthi inkosi ezobuya, ukube bengayikude bengiyolokhu ngicela nje sibe namakhorasi esiwafaka phakathi ekhaleni ngesikhathi ngifundisa njengamakhorasi afana naleli lithi uYesu Yesu Jesu. Amen. Namanye aphethe lowo mlayezo. Bazalwane, engifisa sikukhumbule nginikezwe incwadi ebhalwa ngumpostoli uPetro yesibili, isahluko sesithathu, amavesi kusuka evesini lokuqala kuya evesini leshumi, from verse number 1 kuya ku verse number 10. Asizukuyifunda yonke ngenxa yesikhathi. Ngizohamba ngicaphuna nje, ngicaphuna kuyo, ngibe ngiqhubeka ngiphuthuma isikhathi ukuze ngisheshe ngifike esiphethweni. Bazalwane, okufanele sikhumbule la okokuqala ukuthi inkosi iyeza, iyabuya. Inkosi iyabuya. Uma sithi inkosi izobuya, asixoxe inganekwane. Asixoxe inganekwane yezalukazi. Ukuthi ma izalukazi zikhona ekhaya, sibuye ingane ihlale haqa ugogo. Sifuna ukuzolalela ini? Inganekwane. Axoxe ugogo athi kwasuka endulo itshe lisancwetshwa lenze njani? Likhulume. Inganekwane yangempela alikazi itshe lakhuluma. Makhulunywa ngenganekwane kusuke kushiwo into engakaze yabakhona. So-ke asixoxe inganekwane masithi inkosi izokwenza njani? Izobuya. Kodwa futhi okufanele sikukhumbule khona lapho izobuya inkosi, akekho onolwazi ukuthi ngaluphi usuku, ngaliphi ihora. Babefuna abafundi ukukwazi lokho, babefuna abafundi ukuqonda lokho, kodwa inkosi ayizange iphumele obala ukuthi isiphi lesi sikhathi, iluphi lolu suku okuyokwenzeka ngalo lesehlakalo. Le ndaba iyafundeka encwadini kaMateyu, singayifunda isahluko 24 uverse 36 siya ku verse 39. Ncwadi kaMateyu isahluko 24 verse number 36 to 39. Osheshayo kangifundela.
njalo ukufika kwendodana yomuntu. Ukuba njengasezinsukwini lezo ezandlula uzamtholo babenda ukuza ngana indiswa kwaze wafika usuku Noah angena ngalo emkhunjini abazanga kwaze wafika uzamtholo wabakhulula bonke kuyoba njalo ukufika kwendodana yomuntu. Amen. Lapha uJesu uphendula umbuzo abambuze wona abafundi. Bambuze ngokuchithwa kweJerusalem ukuthi kuyokwenzeka nini. Bambuza ngesibonakaliso sokuza kwakhe, sokubuya kwakhe. Siyakuba yini? Ngaliphi ihora? Uphendula lo mbuzo uma ethi lolu suku akakho owazi lutho ngalo, nandodana nazingilosi zasezulwini, nguBaba kuphela, lwaziwa nguNkulunkulu kuphela. Sikhuluma lento-ke yokuthi uJesu uzobuya, ngoba yena qobo wethembise kanjalo kubafundi bakhe ukuthi uzobuya, kodwa ukuthi ngasiphi isikhathi, ngaluphi usuku, ngaliphi ihora, awathi akazi. Ngisho ingilosi ehlala noBaba ezulwini azilwazi usuku, naye wathi akalwazi. Lwaziwa nguBaba osezulwini kuphela, lwaziwa nguNkulunkulu kuphela. Uthi-ke mayenza inkulumo la eqhubeka, uthi ngokuba njengasezinsukwini zikaNoah, izinsuku ezandulela uzamtholo, uthi kuyakuba njalo ukufika kwendodana yomuntu. Njengasezinsukwini ezandulela uzamtholo, kuyakuba njalo ukufika kwendodana yomuntu. Kwakunjani ezinsukwini zokufika kaZamtholo na? Akekho wayazi. Nakuba kwakwaziwa ukuthi uNoah uyalumemezela lolu suku lokubhujiswa komhlaba ngoZamtholo, kodwa uthi okuvelayo ukuthi akekho owayazi ukuthi uZamtholo uyawufika nini. Wasebenza uNoah, esebenza ngokuzikhandla, esebenza namadodana akhe amathathu, bakha uBhazabhaza omkhumbi. Ngiyacabanga ukuthi onqesite abangaleso sikhathi babedlula bemedelele, esebenza umuntu omdala kanzima egandla, badelele bathi awubheke lo muntu omdala wenzayo, wakhe umkhumbi ongaka ewakha esigangeni, uyohudula ngale uhudulelo lwandle. Ngenzeka ukuthi babeyikhuluma izinto enjalo, bebhinqa, bembhuqa, bemhleka, benza konke, kodwa ngoba wayazi ukuthi kukhulume ophezulu konke, kukhulume umnini mandla onke, izwi lakhe lithembekile, izwi lakhe liqinisile, izwi lakhe alikuwela phansi, lingakufezanga akushilo. Wasebenza ngokuthembeka uNoah, ngobuqotho, wakwenza konke ngendlela uNkulunkulu ayethe akakwenze emkhunjini. Uthi uJesu nosuku lokufika kwakhe luyakuba njalo njengasezinsukwini ey'nsukwini zikaNoah okuvelayo kuwo lamavesi esiwafundile. Kuvela ukuthi babedla abantu babephuza,
bantu babendiswa, abantu babeganwa, abazanga kwaze kwafika uZamcolo wabakhukhula bobangakini bonke. Uyabona ukuthi kwakubuswa. Kwakubuswa kwakujatshuliwe izinto ehamba kahle kuhliwa kutebenele. Abasemadilini besemadilini. Abasemshadweni besemshadweni kukuhle kutelile. Kuqhuma idebhu kunjeyana kushadwa kukuhle awuyeka wena bo. Kuthe kusajatshulwe kunjalo amatafula ehlaza zonke inhlobo zeziphuzo wena bani kuhlaza ematafuleni kuzathi uqedwayo lapho kuhlala ematafuleni abantu bayijabulise ngakho konke okukhona. Lwafika usuku lukaSomandla. Lwafika olomdali usuku. Yafika imvula. Ababengabalimi bakuNdebele bangaleso sikhathi baqale bajabula bathi hayi engathi lo nyaka muhle. Engathi kulonyaka sizodla kahle. Nonyaka ngathi kudla kuzogcwala ingqolobane. Kulonyaka isivuno sizoba sikhulu, indlala izukubona. Lana kwaphela iviki, kwaphela iviki, kwaphela iviki, kwaphela nelesine kuloku kuthe nje imvula enamandla. Akhuphuka amanzi, yabhoboka imfula, yabhobokela ngaphandle engalweni, yagijima engalweni. Akhuphuka amanzi, akhuphuka embatha amagquma, akhuphuka amanzi agqiba izihlahla, akhuphuka amanzi embatha intaba zonke, agqiba imizi ababephekwe izindlu, akhuphuka amanzi abehlise endlini, ababalekele entabeni ezinde, akhuphuka amanzi ayobethula entabeni. Ngoba sekufike isikhathi sikaSomandla, sekufike isikhathi sikaMdali. Uthi kuJesu kuyoba njalo ukufika kwendodana yomuntu. uJesu uyofika abantu bengazelele, uJesu uyofika abantu bejabulile, uJesu uyofika abantu beseyinjabulweni zabo, uJesu uyofika abantu beseyinhlokozweni zabo, beyijabulisa ngakho konke abafuna ukujabulisa ngakho phansi kwezulu. Ebesefika omdala wezisuku afike. Isho njalo le ndaba uyeza, kodwa kufanele singakulibali. Uza ngesikhathi esingasaziyo, uza ngosuku esingaliqondiyo. Ingakho imibhalo eminingi igcizelela ukuthi hlalani ninjani bazalwane, nilindile, ngoba usuku nehora anilwazi indodana yomuntu eyafika ngalo. Ukuhlala ulindile-ke akusho nje ukuhlala endlini ungaphumi phandle. Ukuhlala ulindile bazalwane kufana, ngizokufanisa nangeyikhathi izwe lisahanjwa ngesitimela. Sake sahamba ngey'timela zingakabikho lezi imoto esihamba ngazo manje. Izwe lisahanjwa ngesitimela kwakubiza ukuthi ma uya eNatal usuka la eJozi ufike ePark Station la eJohannesburg, kune office okuthathwa kula mathikithi. Uqonde lapha e-office okuthathwa kula mathikithi uyothatha ithikithi. Before uye eplatform la uzohlala khona ulinde isitimela esiya eNatal. Ngifuna ukuthini ngalokho? Ngifuna ubuke ukuzilungiselela komuntu ozothatha uhambo oluye eNatal, ukuthi kusuke kukhona izinto okufanele aqale ngazo azilungise, ezizindinganiso zohambo azoluthatha. Ngokunjalo uma kuthiwa asihlale silindile, ukuhlala ulindile kusho ukuthi qoqa zonke indinganiso zohambo lwakho ozoluthatha, ngoba ozayo uyeza, uza ngesikhathi ongasazi, uza ngesikhathi ongasicabangile,
uma izofika ngesikhathi ongafikabangiyo silungiselele ngokwanele qoqa izinto ezizodingeka mayifika. Awufunda uverse 31 nakathi uverse 30 la ufunda khona verse 30 and 31. SekuMateyu verse 30. Khona kuyakubonakala ezulwini isibonakaliso sendodana yomuntu bese zikhali izizwe zonke zomhlaba zibona indodana yomuntu iza emafini ezulu inamandla nenkazimulo enkulu. Iyakuthuma izingilosi zayo ngokukhala okukhulu kwecilongo ziqoqe abakhethiweyo bayo emimoyeni yomine usuke emkhawulweni komunye wezulu kuze kube komunye. Undani umfanekise emkhiwaneni nxa igatsha lawo selithamba lihlume amaqabunga niyazi ukuthi ihlobo seliseduze. Angibonga nzaba. Khona kuyakubonakala ezulwini isibonakaliso sendodana yomuntu. Kusounda sengathi akekho oyomemeza omunye athi ke niphumeni nizobona into engiyibonayo. Kodwa kuthiwa kuyobonakala lesi sibonakaliso sendodana yomuntu izizwe zonke zenze njani zikhale. Uyabona kakaxoxwa ndaba lapha kusabonakale nasi sibonakaliso ezulwini sendodana yomuntu iza ngenkazimulo yayo. Mabe kubona abantu lokhu ezizweni zonke zomhlaba bese kuba khona isililo kube khona ukulila. Yini ekhalisa abantu abanye abazilungiselele lolu suku akabalungiselele baqonda kahle ukuthi namhlanje makubonakala lesi sibonakaliso ezulwini kwenzakalani. Ngekho ozobe exoxela omunye baqonda kahle bese umuntu ekhumbula ihambo yakhe akhumbula impilo yakhe ukuthi kodwa lolu suku lungangizuma kanjani kusenezinto engayilungisile. uNkulunkulu esimkhonza abazalwane uNkulunkulu womusa uNkulunkulu we-second chance uNkulunkulu wethuba lesibili. Njengoba usatshele kwekuphila njengoba umphefumulo wakho usekuleli dokodo usanikwa ithuba lesibili lokuba uqoqe indinganiso zohambo esizolithatha mhla kubonakala isibonakaliso sendodana yomuntu emafini ezulu. Asiqoqe indinganiso ezohambo lwethu. Kulotshiwe futhi kanjalo uma ufunda incwadi yokuqala yabaseThesalonika sahluko 5 uverse 2 nencwadi yesambulo ungayifunda yesambulo 1 verse 7. Uthi uJesu mthothi masibonakala lesi sibonakaliso ezulwini uthi indodana yomuntu iyawuthuma izingilosi zayo ngokukhala okukhulu kwecilongo ziqoqe abakhethiweyo bayo emoyeni yomine sukela emkhawulweni omunye kuze kube komunye emagumbini amane omhlaba kuyophuma izingilosi ziqoqa abakhethiweyo abazilungiselele abaye balungise baqoqa indinganiso usuku lungakafiki. Ingilosi zobe iqoqa labo abakulungele ukungena noJesu emshadweni wokugcina. Funda mzalwane. Sambulo 1 verse 7. Yekho sayiphethe. Bekani uyeza namafu namehlo onke ayakumbona nabo abamgwazayo nezizwe zonke zomhlaba ziyakulila ngaye
Yebo, amen. Bekani uyeza. Uzofika ngani? Ngamafu. Ngoba namhla ehamba wahamba ngani? Amafu. Uzabuya ngamafu namhla ebuye. Uthi izizwe zonke zomhlaba ziyolila ngaye. Kuyobe kusuku lwesililo esingakaze sibone. Izizwe zonke zomhlaba ziyakulila ngaye. Yebo, nabamgwazayo bayakulila ngaye. Yebo, amen. Amen. Uyeza uJesu. Khona amakhorasi anjalo. Uyesu Jesu. Uyesu Jesu. Sishile. Uthi uPetro encwadini yakhe, le ncwadi bazalwane engimlobela yona isingeyesibili, engivusa ngayo ingqondo yenu emhlophe ngokunikhumbuza ukuze nikhumbule amazwi ashunyayelwa ngabaprofeti nomyalo ashunyayelwa ngabapostoli. Nxa ufunda lamazwi kuPetro simfundayo isahluko 3 verse 1 and 2 uzothola lawo magama njalo. Uyakhotha kuPetro uthi njengoba bakhumbuza abazalwane wenza umsebenzi owenziwa futhi nangabanye abapostoli ukukhumbuza abazalwane kuba bakhumbule umyalo wenkosi, bakhumbule amazwi enkosi ashunyayelwa ngabaprofeti nashunyayelwa ngabapostoli. Ubhala kanjalo noJuda uthi ngiyathanda ukunikhumbuza nakuba benikwazi ukuthi inkosi sisindisile isizwe yabuye yabhubhisa abanjani abangakholwanga. Bazalwane, yabona le ndaba le kaJuda ungayithathi kalula, ungayithathi futhi kancane. Ibaluleke kabi futhi ijulile. Uma ubuka laba bazalwane uJuda akhuluma ngabo, buyele emuva ke uyobuka laba bazalwane bephuma eGibhithe. Ubuza umbuzo ukuthi bangaki phakathi kwabo abasala eGibhithe, ngoba ngisho uJoseph wafa beseseGibhithe wacela ukuthi amathambo akhe mase behamba bawatshathe bahambe nawo. Okhomba ukuthi akukho muntu wesizwe sabakwa-Israyeli owasala eGibhithe mhla uNkulunkulu ebakhipha ebasezweni lesithembiso. Baphuma bobangaki? Bonke. Uthi uPawulo kwabaseKorinte bokuqala 10, bonke bawela ulwandle olunjani? Olubovu. Bonke babhaphathiswa kuMose efwini naselwandle. Ngamanye amazwi mabephuma ngale kolwandle basephuma idalwe ezintsha sebebhaphathisiwe bobangaki? Bonke nezingane zabo. Ngoba ngesikhathi behamba la phakathi olwandle amanzi ewudonga ngapha nangapha, uNkulunkulu wavala ngaphezulu nefu. Ngesikhathi belapha phakathi kwendonga zolwandle nefu, ngaleso sikhathi benziwani? Bayabhajathiswa. Baphuma ngale ngaphesheya sebengabantwana bakaNkulunkulu ngokuphelele. Kodwa uthi uPawulo iningi labo uNkulunkulu wayengathokozi ngabo, yingakho izidumbu zabo zashawa phansi ehlane. Bazalwane, lezi zinto zilotshelwe thina. Lezi zinto zenzeka esithunzini sethu. uIsrayeli wayesithunzi sobani? Ngamanye amazwi uNkulunkulu izinto ayizenza lapha wayengazenzi nje kubo
kodwa wayezenzela obani thina. Makuzoqhamuka umuntu ngaselangeni uqhamuka isithunzi sakhe kuqala. Ungakamboni uqale ubone isithunzi somuntu futhi uguquka ubheka lapho isiqhamuka ngakhona. Usho njalo umpostoli Petro uthi ukhumbuza abazalwane evusa iziqondo zabo ukuba bakhumbule amazwi enkosi, amazwi ashunyelwa ngabaprofeti nashunyelwa ngabapostoli. Uyabhala nombhalo wencwadi yamaHebheru isahluko 2 evesini lokuqala nelesithathu osheshayo mhlawumbe angifundele kuleyo ndawana incwadi yamaHebheru 2 verse number 1 kuya ku verse 3. Ngalokho kakhulu ngasiqaphelisisa esikuzwileyo kunamhlawumbe sikukhulu ngokuba uma izwi lakhulunywa ngezingilosi laqinisekisa nakho konke ukuphambuka nokungalaleli kwaphindiselwa ngokufaneleyo. Thina siyakuphunyula kanjani uma sidebezela ukusindiswa okungakanani? Okwakhulunywa kuqala ngenkosi kwaqiniswa kithina yilabo abamzwayo. Ngalokho kakhulu bazalwane ngasiqaphelisisa. Ukuqaphelisisa kusho okungaphezulu kokuqaphela. Qaphelisisa uma kuthiwa la uhamba khona uboqaphelisisa kusho ukuthi ngishintethe eqhashayo akufanele kube khona nento encane ephuthayo ungayiboni. Qaphelisisa uthi ngakho kakhulu ngasiqaphelisisa esinjani esikuzwileyo ngoba funa mhlawumbe seduswe. Leli gama lokukhukhulwa lisho kweduswa. Seduswe nayibo foko laba bakhala kwamakhelwane. Asiqaphelisise esikuzwileyo ngokwenze njalo funa mhlawumbe seduswe. Uthi-ke lo mbhalo ngokuba uma izwi elakhulunywa kuqala ngezingilosi nakho konke ukuphambuka kwaphindiselwa ngokufaneleyo, thina siyophunyuka kanjani uma sizodebesela ukusindiswa okungaka na? Okwakhulunywa kuqala ngenkosi uJesu kwaqiniswa kithina yilabo abamzwayo, oPetro noJohane noJakobe. Athi mayikhuluma uJohane athi lokho esakubona nalokho esakuzwayo nalokho izandla zethu ezakuphatha okwezwi lokuphila silishumayeza khona. Bazalwane, asiqapheleni izwi likaNkulunkulu. Inkosi lithi iBhayibheli kuverse 9 encwadini esifundayo kaPetro esibili isahluko 3 kuverse 9 kuthiwa inkosi ayilibali ngesithembiso sayo, noma abanye bethi kungulibala, kepha iyanibekezelela. Inkosi yokubekezela, inkosi yomusa elule izandla zomusa engike ngithi mangikhuluma ngayo ngithi ngesikhathi ebethelwe esiphambanweni wayevula izandla kanje. Ukuvula izandla kwakusho ukuthi you are welcome. Futhi okwesibili ukuvula izandla kanje kwakusho ukuthi indlela yakho yokungamesaba uNkulunkulu iyagcina la. Uma udlula la kuJesu evula izandla kanje uzolimala. Alright. Inkosi ayilibali isithembiso sayo. Abantu baye bathi hayi
uJesu le ndaba ukuthi uzobuya inganekwane into engekho anazi ngani ukuthi selokhu sazalwa ngobaba bethu konke akukho kushintshile nentaba zilezo ntaba la zimi khona akukho okuguqukile. Uthi uPetro bathanda ukukhohlwa into eyi-1 ukuthi kuyo inkosi usuku lolunye lunjengeminyaka eyinkulungwane nokuthi iminyaka eyinkulungwane injengosuku lunye enkosini. NoDavid ukwayithinta leyo ndaba encwadini yamaHubo esingeze ukuyifunda ukwayithinta leyo ndaba. Okubalulekile lapha ukuthi singakulibali ukuthi inkosi izobuya. Uma inkosi izobuya izofika ngesikhathi esingasaziyo, izofika ngesikhathi esingasiqondiyo, kusho ukuthi asisilungiselele ngokwanele. Bese sithi masihlala noma sisebenze sikusebenzayo sikusebenze sinespeed sokuthi uma inkosi ifika akukho esizobe sishoda ngakho. Amen. Akukho esizobe sishoda ngakho. Buka nasi esinye isibonelo sizokuyifunda lapha kuMathewu 25 uma ufunda uverse 1 wehla nayo uya kuverse 13 uJesu ukhuluma lapho ngodade abayishumi. Labo dade yimi nawe. Yeah. Yithi laba basaba. Obani? Oh, Dad. Yithi odade. Odade abayishumi yithi. Ithi inkosi uJesu kwakunalabo dade abayishumi abayisihlanu kubo behlakaniphile abayisihlanu kubo bengahlakaniphile. Onjani ke ohlakaniphile? NgokaJesu Mathewu 7 ozwa amazwi enkosi awenze njani? Awenze. Ozwa amazwi enkosi uJesu angawenzi kuthiwa ufaniswa nendoda eyisiwula engacabangi mayizokwakha. Vele iqhumeke nje indlu yayo noma kanti ohlakaniphile uyacabanga abheke nezimo zezulu ukuthi indawo engakha kuyo kulesi sikhathi samanje uma kufika imvula enamandla uma kufika ikhukhula asisukunginika yini inkinga la ngakha khona. Lo muntu usebenzisa ukuhlakanipha. Alright. So ke usuku lwenkosi liyeza bazalwane. Inkosi iyabekezela, inkosi ayithanda ukuba kubhubhe namunye. Ngifuna ukusho ukuthi noma ubani okuyotholakala ukuthi kufikeni kwenkosi uyaliwa. Akayikwaliwa ngoba inkosi inonya. Uyokwaliwa ngoba kuthande yena. Kukhethe yena ukwaliwa. Uyo yobezikhethela ukwenza njalo. Alright. Kuyakwenzakalani ekuyeni kwenkosi na? Inkosi kuthiwa iyothuma izingelosi zayo ziqoqe abakhethiweyo bayo emagumbini omane omhlaba. Ziyolanda abakhethiweyo bayo emagumbini omane omhlaba. Abantu abahambe abathe bese kulokhu kuphila bathobela ivangeli, bathobela ubizo olungcwele, bahamba ngokufanele ivangeli likaKristu, bahamba ngokumesaba uNkulunkulu kulesi sikhathi samanje. Yilabo abayoqoqwa emagumbini omane omhlaba bese uvobo ke ulungiselela ukuyoshiswa ngomlilo. Ini bazalwane? Uvobo. Yilokho kuyokwenzeka ekuyeni kwenkosi. Yilokho kuyokwenzeka ekuyeni kwenkosi. Number 4 ekuyeni kwenkosi kuthiwa izwi lapha lithi abazalwane kulesikhathi samanje
kufanele basebenze ngokuzikhandla bazi ukuthi ukusebenza kwabo akusilo ize enkosini. Inkosi mayibuya iyoqoqa labo bantu abasebenze ngokuzikhandla abadele ngisho ukuphila kwabo ngenxa yezwi likaNkulunkulu, abanothando olungazenzisi, abanothando hayi lwamazinyo, abanothando abahluphekayo uma kufika umzalwane ekhaya, ahlupheka umzalwane kungekho ukudla aphuma engqongqoza nabamakhelwane ethi msizeni sengifikelwe umzalwane ngoba kufanele aphathe isipunu ngesandla umzalwane. Adle angaphumi emzini womzalwane isipunu engazange sibambe. Amphuthume egcineni. Kuyakwenzakalani kwabangalitobeli ivangeli noma imiyalo yenkosi na? Uthi uPostoli Paula mayibhalela abaseThesalonika besibili isahluko sokuqala ivesi ka-8 uthi elangabini lomlilo ephindisela kwabangamazi uNkulunkulu nakwabangalilaleli ivangeli lenkosi yethu uJesu. Athi kuvesi 9 labo bayakunikwa isijeziso esingubhujiswa okuphakade basuke phambi kobuso benkosi naphambi kwenkazimulo yamandla ayo. Elangabeni lani abathi abahamba ngokungalifanele ivangeli, abangahamba ngobungcwele, abangaphila impilo ecocekileyo, abangaphila impilo ehlanzekile, abangaphila impilo esekwesabeni uNkulunkulu mhla inkosi yamakhosi ibuya elangabini lomlilo, ngoba abalithobelanga ini ivangeli. Uma sikhuluma ngabantu abathobela ivangeli, asikhulumi ngabantu nje phaqa abangakholwayo kuphela, kodwa bakhona ngisho abathe uJesu inkosi, bathi sebethe uJesu inkosi baqhubeka bahamba phakathi ebandleni ngokungamesaba uNkulunkulu, ngokungalithobeli ivangeli. Zinkuni zesihogo lezo, zinkuni zesihogo bophonswa ecibini lomlilo. Matthew 25 verse 41. Gijima ngithintele lapho ngibheke esiphetweni. Ngihamba phezulu nje okuningi sengiyakweqa. Uma usifuna lesi sifundo mina amapage ambalwa la aphezulu kwalokho kukhona nanti ibhuku liphethe zonke lezi zifundo. Uyothintana nabafanele thintwa abantu uThando na uThando mthintane naye ulithole leli yabhuku kanjalo. Funda ke mzalwane verse 41 ukuthi ngoba ngawusokhoto dedani ngenina baqalisiweyo niye emlilweni ophakade olungiselelwe uSathane nezinkosi zakhe. Inkosi mhla iza ngenkazimulo yayo kuthiwa iyohlala esihlalweni sayo senkazimulo, bese kubuthelwa kuyo izizwe zonke zomhlaba, bese behlukaniswa phakathi abantu njengomalusi ehlukanisa izimvu nani nezimbuzi. Zikhona njalo nasebandleni ini imbuzi ibhobo, khona ebandleni imbuzi. Kunabazalwane abazimbuzi ebandle. Masikhuluma ngembuzi sikhuluma ngesilwane esithanda ukulwa. Akukho ukuthula la kunembuzi khona. Wokuhlala uma unazi imbuzi uyifuyile ekhaya, ukuhlale nje eduze kwesibaya ubukele. Uhlala kuliwa njalo embuzini. Mawuhlukaniswa ke phakathi kube khona abantu okuthiwa abayizimvu, kube khona abantu okuthiwa abazimbuzi.
uthi kuJesu uyakuthi kwabangakwesokhokho embuzini dedani kimi nina baqalekisiweyo niye emlilweni ophakade olungiselwe uSathane nezingilosi zakhe. Ngithi-ke mina-ke uma wena mzalwane wami olapha endlini ekupheleni kwey'nsuku zakho uzoya ebhujisweni, kuthanda wena ukuya lapho, wena ozikhethela ukuya lapho. Kodwa isihogo leso kukhulunywa ngaso uNkulunkulu akasidalelanga ukushisa wena. Lithi iBhayibheli njengoba silifunda usidalela ukushisa uSathane nezingilosi zakhe. Wena kukuso uyikhethela ukuthi ufuna ukuhamba noSathane emlilweni waphakade ngokungenzi kwakho intando kaNkulunkulu. Bophonswa echibeni lomlilo. Kubhalwe kanjalo nasencwadini yeSambulo 20 verse 11 to 15 uyosifundela. Kubhalwe kanjalo kuSahluko 21 kuSambulo uverse 8 lapho ekhuluma khona uJohane ukuthi kepha amagwala nabangakholwayo nabathakathi nobani isabelo sabo siyakuba sechibini elivutha umlilo nani nesibabuli. Aphinde athi akusoze kwangena lutho olungcolileyo kuwo kuphela labo abamagama abo elotshiwe encwadini yokuphila yekuhle. Ngifuna sifunde lo mbhalo bazalwane, nizohlala phansi. Matthew 7 verse 21. Oka Matthew 7 verse 21. Funda bazalwane. Matthew 7 verse 21. Asibo bonke abashoyo kimi ukuthi Nkosi Nkosi abayekungena embusweni wezulu. Kuphela owenza intando kaBaba osezulwini. 22, 23. Abaningi bayawukuthi kimi ngalolo suku, Nkosi Nkosi asiprofethana yini ngegama lakho? Sakhipha amadimoni ngegama lakho. Senza imisebenzi eminingi ngegama lakho. Imisebenzi eminingi yamandla ngegama lakho. Na bona ngiyakufakaza kubo ukuthi angizange nginazo. Sukani kimi nina bezulu. Amen. Khona ngiyakufakaza kubo ukuthi angizange nginazi. Yebazalwane, leli gama elithi angizange lisho ukuthi kusukela eqaleni kuze bese egcineni abazananga noJesu. uJesu akazabazi. Baprofethile abantu ngegama likabani? kaJesu. Bashumayelile abantu ngegama likaJesu. Aphumile amadimoni kubantu ngegama likaJesu. Kodwa uthi uJesu ngiyofakaza kubo ukuthi angizange nginazi. Ngiyacabanga ngiyasimajina lesi sikhathi nobuhlungu nosizi oluyoba lapho. Bazalwane, kunenye indaba la mzalwane thizeni kwelase America. Lo mzalwane wayenendodana egama layo linguScott. uScott indodana eyayingahambi ngesiyalo sikayise, yayingahambi esinyathelweni sikayise ngenxa ye-peer pressure, ngenxa yabangane abayizungesile, ngenxa yeyixuku eyayihamba nazo. Beganga bedila imkhuba, behlukumeza abantu, bekhuthuza abantu, bephuca abantu izikhwama nezimali zabo. Kodwa ngelinye ilanga le ndodana kufika isikhathi la ijahwa khona ngamaphoyisa. Mayijahwa ngamaphoyisa yakhumbula ekhaya la ibingasalubeki khona unyaka. Yakhumbula ukuthi kunekhaya
yakhumbula yabaleka ngelikhulu ijubane ibalekela amaphoyisa ibheke ekhaya mayifika ekhaya yangqongqoza emnyango baba ngivulele ngifuna indawo yokuqasha amaphoyisa asemva kwami uthi baba maya elalela le ndodana ikhuluma emnyango uthi baba angikwazi indodana yami yahamba kudala anginandodana hamba ndodana ubuyele lapho uvela baba yimi indodana yakho uScott athi no baba angikwazi indodana yami yahamba kudala azange ngikwazi kwakubuhlungu kwakumzuzu obuhlungu kule ndodana ngaleso sikhathi ithi ngifuna indawo yokuqasha ngoba uma umuntu esegangile abantu abasha indawo abalekela kuyo ukuyoqasha isekhaya bese abazali bavula amakhwapha bakubuzele bafake ngisho toilet ufake nje udropini uthe akafikanga lapho kodwa ubaba osezulwini uyabona emhlabeni uyakubona bonke ubuqili uyakubona bonke lobuhlakani bobuqili enibenzayo nempela le ndodana yagcina ibalekile yaqhubeka nokubaleka ubaba wala ukuyivulela bazalwane kuyoba njalo empeleni noJesu uyosho njalo kithi ngokwalombhalo esifundayo uthi ngiyofakaza kubo ukuthi angizange nginazi sukani kimi nina nonke benzi bokubi khona iyakuthi kwabangekwesokhohlo sayo dedani kimi nina abaqalisweyo hambani niye emlilweni ophakade olungiselwe uSathane nezingilosi zakhe. Why? Because you are unprepared. Anikulungiselelanga kuba la lesikhathi esifanele. Ngani zakwethu angime lapha inkosi inibusise. Amen. Amen.